Okay, chomi, angithi uyamazi umuntu omuhle. Yes, ngiyamazi. Yeah, khona ubhuti wakhe ngimbonile yazi, and wathi uyakufuna Ngithatha imali. Ah, asisiyibona. Kuzoba Hey, phela nocabanga fast. So yabona lezi ndlu lezi 1 2 3. Bandwa. Yeah, my chance. Ndoda ndoda. Ayithubo kuphi wena? Awukena umzimba onganakhanda. Ngisengayithenga namanje iPhone. Ngazi nginemali vele mina. Sika nje sikhuluma nawe yini uma ufuna siphukile wena ufuna sijikele njengotshwala esisweni zipho na ngawo sky. Mane maziyifasisa ningilandele nenja zami. Gcwala ntanga ningasabi nali lapho. Mara baba wena awusayo into enikuyenza lento yenza. Relax wena. Relax. Macala. Gcwala mina. Macala. Bheka-ke mfethu. Awuthathi into engathi ithe iyabonakala mthwana. Ayo, Tecto. Ayo, Tecto. Não entendo. Yebo. Amana. Mfethu, khona izinja ngiphuphe ezicishe zingibulala. Sofuna ukulala nawe. Eish, mfethu. Kama. Singamazi umuntu obulala ubaba. Bulala ubaba. Singamazi. Everything happens for a reason. That is Lana's business panning below. Oh my God, please make me strong. Funizaka plus impilo is soft. Everything happens for a reason. That is Lana's business panning below. Oh my God, please make me strong. Funizaka plus impilo is soft. Ngifuna impilo e-right, ngifuna impilo e-sharp, ey. Bakhale mandlula bathakathi bangalungi, ey. Ngizele emoyeni nami ngizizokwejuba, ey. Abangihambe emuva nabo bake. Oh manje ngoba ifoni yami bayithathile ngibambe inkunzi phela emgaqweni. So ngidinga ifoni entsha and ngithumise i-iPhone. Inzipho iphumile akusena inzipho nje ukuthi ngidinga imali serious. Hayi, inkinga yakho hayi ukuthi udinga inzipho ile nto yakho ukuhamba nabafana. Hayibo. Into ubona ukuthi ngibengihamba nabafana. Ngitshela ngento engitshela wena ngitshela ngabafana ngitshela ngabafana. Uyahlupha mani nawe. Ngithi ngibheke. Hawu. 100 rand. Awu i-right for inzipho nje. Ifoni. Hey. Inzipho ze 100 rand futhi uyithatha ziplay nje lakhona. Lena. Usekathi mfethu ngezi 200. Ba ba ba. Suzabona na uphuma kanjani. I-right angithi. Sizojika abanye estradini angithi. Abanye estradini. Uzomnikeza nini mama right? Next time. Mawubuya. Yeah. Ngiyakuzwa. Manje iPhone yami. Asiyiboni, siyibona iplani ke le. Awu, awungitsheli into straight uma uzongibonela iplan cause mina kumele ngenze izinto eziserious. Siyibonela iplan angithi ngiyasho. Nini? Awathi ngiyasho nje uzoyithola. Kuwo konke nje yami iPhone ngiyayifuna. Uzoyithola, khululeka. Sithembe kanjalo. Sagcina ukukhululeka uma kugcina kuthiwe ikhululeka nje kuphela. Hayi. Angisazi umuntu ngithini. Lenkani inkinga yakho ngikutshela uzoyithola. Yeah, nami bese ngisho ukuthi kumele vele ngiyithole ungagcini ukuthi ngiyithola. Phela ngithi ake nginike imali yami nje mahhala. Asibe sichubeke. Hawu. Malinyana nje ncane kanje usubona kahle ukuthi sekumele siqhubeke. Yeah. Ayibe kahle nje yini lento le? Imali. Imali ye cold drink. Hayi nokuthi imali. Biza ngemali lento le. Yeah, imali awubona nto. Isicefe. Hawu. Hayibo, uthini ke wena? Ngiyakutshela nobukamusa. Hayibo. Ngibela shabela. Sangicacela ungozi. Ngimtshela lento eshela studio ukuthi right. Right. Hawu mina ngiyahamba nobushaya ngiyakho mina kanjani manje? Angisho sasithi awusho comment. Ah, njengathi thathi nesifo nje. Ngabe ngeke ngikwazi ukuphuza. Uluzile this Umtshele Tom. Sihleli kibo Tumi. Mama khe senzibeke. Utshwala. Tumi. Kodwa makwethu michomi. Okumnandi. Anisashike. Bongekho. Lo uthanda abafana uthi mina bengibiza abafana cabanga. Bekuyini nabo bani? Yo besibaningi nyana yazi. Angisakwazi ukubala but besibaningi. Kodwa friends. Niyazi Mama ukuthi ngishonele kunesifo. Niyazi ukuthi ngishonele nanophuza bafethu. Bengidinga. Ngintshela Ngibhalele message. Ngibhalele message kakhulu mina. Bobhizi. Mina Utshwala balulekile. Guys, niyazi ukuthi mina ngihlale ngikhona. Phela ukuba emotional, angisho phela like Mina ni wrong. time. Ni Next wrong. time sizoba khona. Mina ni wrong. Awutsho Ni wrong. Ungakhali phela Ni wrong. nawe. Hawu. Umoya like thina sizoza next time. Mina ngibhora. Ah, mantanga phela nje. Wena khamba ngoba sukeleke suka khona uzothi Yeah, ndoda shuthi ngilento engishaya ngayo mfethu serious. Ngiyayazi imisebenzi yami. Wani nto wena ngathi kahle. Nento eninzi ya muntu. Yini le? Iphi? Lokungimashisa amafoni eninodo. Nami ngisafika ndoda. Ngazi next. Yimi engabe ngikhala kuwo. Noma ngitholanga next. Ngisayi kuyenza. Ngabe uthaba basayi kuyenza le. Abasayi wenza phela uwe ndoda. Ngabe uyasho ukuthi wena ufunda isikole. Hayi wena uthi angifunda Athi wena ufunda. uyayibamba manje. Uyayibamba ngikhomba. Awona athi awufunda. Uyayibamba ngikhomba. Usho ndoda mawuzo. Hayi nento engangifuni. Usho ndoda mawuzo. Amantela athi angizobhizikhuluma kaningi la. Hayi mina. Njalo ndoda noma ngifika esikimini uwe pere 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 bengisathulile lapha bengisalelekisile usaphinda nala. Endoda wena ngiyakwazi ingqondo zakho. Vele uyazazi ingqondo zami. Wena uyazazi ingqondo zakho. Gqosa isibani ngoba siwazi ingqondo zami. Gqosa isibani? Gqosa isibani. Angitsheli ugqosa isibani. Ngeke wangazi size yami bese wazi ingqondo zami. Ingqondo zakho ngiyazazi. Ngasho ukuthi awungifuni. Hayi. Oh my sister. Hey my sister. My sister. Right. Ngi-right. Hawu, ngani sakhuluma? Ya, ngabe ukhuluma sakhuluma ngarapo yakho ngiqinisile. Okay. Oh. Okay, no, okay. Ikhekhe. Liphi ikhekhe? Liphi ikhekhe? Ah, Baby business hamba kanjani? Yazi isebenza bekusekhona abanye abafana endele endabathumela bo. And bandicinga ngoku sebesendleleni. Kumele ngibeyangena. Ngena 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 bhuti. Ya, semigos, Yazi. Hayi bo, xa unjendoda izinto lapha lapha. Kanithonke madoda ngithi ibhizinisi yami iqhuba njani? Ngakhona abandithetha nani nathola izincwazi. Ndim nobhebi qha abantu abathwala izincwazi. Posa, hari posa. Njalo. Uthetha ndoda uthi ibhizinisi yam iqhuba njani? Ke nelena number nayothengisa emajita, ingaba ibhizinisi yami iqhuba njani? Like checking ikhona, uyangazi mos ngihlezi coba. Awu yazi i-serious nabaziphi. Hayi, usebenzisebenzini. Yebo, sikhulu sami. Ewe ndoda. Ishoza isho nje yakhambana kahle. Thini? Ngakho sayamanisha ngazi ngibhekela kanjani. Ngingabhoza ngithini sahlika lapha endlini. Thola kudilika isihlohlo laphayana, ngazi ukuthi kumele ngenze njani. Yabona bangenzile. Awukwenze nje nawe. Because uyabona nawe njani manje ngiphethe ngamali. Uthini? Funa imali yabo. Asimphuthumisa esibhedlela. Ngiyenife le nja. Imali yami wena, imali yami. Buye nayo nina nobabili imali. Enja yami. Akena kenzakalani nje. Sengikhona elinye igolf nyana ikena lapha. Ngapha ema 24. Sinayinyana nje. Ya ne. Sidrive igolf nje. Sa-drive vele like Cabanga nje. ilayo. Ah not. Ah, kanjani manje? And abafethu lapha e-town bafuna igolf da. And clean. Ibhari le ukhuluma ngayo. Obvious ndoda. Akena lapha emsenzeni. Like mina ngisacabanga ukuthi amelanga obvious kumele sijumpise obvious inkamu zami lezi. Sure. Amelanga ngenze izinto ezithi fu. Yeah, But kumele sibashayele ngehlise ngishayele phansi. Yeah. But hayi sidididi lesi. Akena bese singayenzani? Okay, la ngisiphakamisa. Come in. Bhoza yami. Mfethu. Khamba ngani bhoza yami. Ngishaphi wena? Angimnani bhoza yami, bhoza yami ish. Sinenkinga. Inkinga enkulu futhi. Inkinga yani manje? Kusho ukuthi la bhoza yami ukuthi njengoba ukena la ukuthi la elokishini like i-competition i-tight. Maye like umashla ntash naye. Maye lo muntu lo wehlisa ama-price. And thina asisachuni inyuka. Yezwa. Manje njengoba singasayithuni inyuka nje lo muntu usinike inkinga. Shuthi kumele senze Yeah, man, sikulele kuyo. ubani Yena umshida ubuya awakende angakeni next naye. Ngazi nje ukumbona. Kodwa khona abafana abathumela, kunabafana abaningi nje abamsebenzi naye. Phethe igenge inyana encane ne fresh. Okay. Ah, bhoza yami. Yintwana encane and lo muntu akaziyo. Asibambe lezi ntwana siqale nazo ukuthi zizositshela ukuthi ubani ibhoza yami. Yeah. After masithola ibhoza yami siyayicisha. Uyicima ne? Yeah. Shuthi manje ezinye izinto mfethu ukuthi masidalele singamane mfethu siba kwi-rush etho yonke inombolo mfethu qwa thina sidala zibabovu size nje ezimhlophe mfethu mani. Kanjani akudalile? Mfethu awasayo Mfethu yona uyayibona lento, okay. Yona ikucebile. Ibona igrand lento ayidalile kurijabulile. Owena ibona imnandi. Engiyishaye ngayo mina ngiyishaye ngequeen lake. Queen lake uma ngidala ngequeen. Yabona iqueen ngane yabo yasi. Sizibamba zibe sweet. Hayi. Ngizibamba zibe sweet, ngizimarinate, ngizenze cheesecake. Ine madoda kimi lami kimi madoda kumanje madoda. Uthini? Ngiphethe enye into madoda. Le mama bangibonisa. Leti izonceda ukuthi sithole into. Simo. Madoda vele nifuna ukuyibona. Asiyibone. Serious madoda. Ishayile ngaliyani. Khululeka. Awuzweke. Khululeka uyazi lapho sokumashisela ngama. Phala bheli yami izinje ikhonkotha kayi-9. Ya yasiqhatha mfethu qha. Bheka wena kuzaze kuvele ukuthi 9-1 mfethu asiyidonsisi. Maya madoda athi siqala lapho kuyifunda. Siqalele isiganga nanini nanini 7 up mfethu siyidonsisi. Asilandele. Ngithi mina-ke bengiphethe ifoni kwafika abogayi bakhuluma kahle yezwa chomi ngathi bazositshela like nami benginalela themba lokuthi vele like labogayi laba bazositshela oh gone kanje namafoni kwethu. Uyayazi le moto yakhona? Ngibaze bavele babaleka, angazi ukuthi bayaphi mara babaleka chomi. Oh marisona. Yo chomi ngithi funeke ngithenge enye ifoni. Yo, malini le foni yakho? Chomi 2.5. Nto le funeka sihlalele phansi sixazululeni si oh. And ngiyabazi ngobuso ne ngingabakhomba uma bangeza la ngingabakhomba. Mara Right. Noma nothi ebusuku niyabona noma ngesikhathi niba kushayekile. Angeke baze bangishaye ekhaya ngisaxoxa le ndaba yefoni funeka ngibatshele phela ekhaya. Ifoni yani? Le bangibaba inkunzi wena wazi. Yo. Sekumoshakele ke kule ndawo. Anikho safe. Mntwana mfazi. Le out le ihlezi lokhu ngishayela lokhu ngitshela ukuthi ngitheka noma is something kanjani. Kunyalo namanje namanje kukhunyiwe indaba yakhe. Nangisasho ngathola i-chance. Ngathola i-chance. Ubona-ke manje seyofaka amadedele. Kunini ibhizinisi? Yabo, mina kahle kahle la ngihleli lenyoni. Ngantshela, ngala ngala ngizobona. Sase kunqambe kwenzakala. Gamora. Gamora. Emhlabeni kumabheketwane sucwayingane ethixo somandla ngenelela isiphile sokwamagundane sibambane kuzeabalolosibane bayaphela abantu bakithi ginqiginqi emhlabeni kumabheketwane inganonilalis'ucwembane ethixo somandla ngenelela lekelela nakusiphilise kwamagundane abantu bakithi sibambane kuze sikwazi unqoba lolu bhubhane bayaphela abantu bakithi kuhle kwezithana yema ibrother kukholwa ngabona izolo baqinisile abadala imali yimpande yesono ungabafanyana bayiqinile isono bamshaya emini kabhala ngasesitolo baqede bathi ifile le nja bamisa inombolo yedwa wamdlokodla ngo-7 mamala ngasede balandelana kuhle kwendawo seshongololo bangene emntwini omncane uyena obekwebha nepholo amaphoyisa afike emva chithe kupopcorn kwaquleka nobabundaba yela bafana bebengadlala umlabalaba bathe nje qiqi naseliphela udaba life is too short wemntaka baba nyathela ngokucophelela kulamagumbi omhlaba labafana banaswelo.